Yazi abantu abaningi abafuni ukuyikholwa leyo ukuthi yazi ubaba wethu ex-president ubaba uMsholozi. Ngisho mina I do believe ukuthi ngisho ngathiwa zivuka i-country iyasha ubaba kusho i-country yonke kusha ngisho abalandeli be-MK. Ubaba wethu as long as kungashile enkandla ekhaya kwakhe nezingane zakhe futhi zisegcekeni ziphakathi akanendaba ubaba wethu. Nomzansi ifuma ukuba bekukhona indlela yokuditrona upresident esinaye upresident Cyril Ramaphosa. Ukuba ikhona indlela yokumditrona ngisho ngathiwa izocost ukuthi kuwe umnotho wasemzansi noma kube khona izinto ezizokwenzeka kwi-country ukuthi iye phansi. Ubaba wethu engakwenza lokho. Uhamba ngenhliziyo yokuba against upresident wethu. Abantu be-MK ke especially amaZulu, yabona amaZulu ngalenkani yawo. AmaZulu akwazi ukuqhubeka entweni ngisho ngathiwa aseyayisola, abanye bayisola uthi wrong, abanye bayibona uthi wrong, bahambisa phambili ukuthi umZulu wakithi ngeke simlahle. Abanye bathanda ukudansa kwakhe, ukugiya kwakhe. Kodwa mawungahle ubheke ukuthi thina siyi-country isiza ngani leyo nto ngoba noma ngathi usumbukile esedansile kodwa ekugcineni kosuku ufuna umsebenzi, ekugcineni kosuku kunezinto ezidingayo njengomuntu wala eMzansi. Futhi ke into engiyithanda ngobaba. Ubaba abantu bayipayizela bona nje, abantu bayipayizela bona. Ubaba upende ongayifihlile ukuthi ongayifihlile umbala wawo. Upende akayifihli ngisho into eyenza futhi uyenza ngolimi losotho kuthiwa 99. No kade ngihleke nje adethula uThoni Yengeni. Abantu bathi bazama ukukwata abantu be-MK bathi kwathi kuyathuleka endlini wathi shayani izandla nisha ingane izandla. Madoda nisha ingane izandla. Baba bayishaya abantu izandla akanandaba into mayiyenza uyayenza usala nayo. Abanye ke khona nje ubhuti ade ngimbone la kuthiwa ubhuti ukhomo owumfundisi. Ungangidideka ukuthi ubhuti othi mawuthi uyamuza ekhuluma onesense kanje ufunani lapha. Hayi naye wabekezela waprotecta wazwabona na ukuthi yena hayi la ngeke protect into engaprotecteki, into ezokwenzeka ngizogcine ngishicile isithunzi sami siwe phansi sithi bhu phansi. Khona nje nenye inyanga ekuthiwa uZikode yala ku TikTok. Nayo kade iphansi phezulu ne-MK nokhehlelezi iphansi phezulu. Kuyimanje ngathi ngithi ngiyezwa ithi la lento ayikho leyanto ayikho leyana. So ubaba mayenza into untshengisa ngokusobala. Futhi yabona nje ukumblame angazi ukuthi bawumblame bethini abantu ngoba yonke into mayiyenza uyenza nje udede sekukuwena ukuthi u-applya uphukuphuku noma u-applya ukuhlakanipha uphume kulento. Mawukuthi usafuna ukushishiliza phansi ngesithunzi sakho sidicileleke phansi kukuwena ukuthi uyohlala udefender. Ngiyanizwela ngisho emsebenzini la enisebenza khona laba abakwazi ukuthi uyi-MK uthola ukuthi khona izinto abantu mabekubuza zona abantu mabeyikhuluma emakhishini ungazi nokuthi uzoyiphendula uyithini. Ngiyabazwela ngisho emphakathini abaqave ngokuthi bangamalunga. Ngiyabazwela ey'ntini ey'ningi esezenzekile ezenzekayo eyisazokwenzeka futhi iphindelela ukuthi how do you justify, how do you explain ngisho emndenini wakho komakhelwane bakho abantu okhule nabo abantu ophila nabo
abakuzwa usuku nosuku udumisa le party kodwa uthi uyabona izinto eziningi ezenzeka khona umsangano nje abantu bamosha amavoti lapha bamosha amavoti lapha njengamanje into exakayo njengoba egijima amazwe onke ngokujwayelekile kuba isenzo very relevant current sitting president ukuvakashela amazwe evakashele ngisho president abanye ngoba basuke bekwi-AJ1 and futhi basuke bezohlala omunye nomunye esha ama challenges akanawo kwi-country yakhe kwi-governance yakhe ngangokuthi mase bexoxile kunamaphuzu awukhalimana noma akhaliphileyo omunye nomunye uzothi mayibuyele emuva azama ukuyowa applya kwi-country yakhe kwi-governance yakhe njengamanje yena ngumbangana ngo-president current president uCyril Ramaphosa ngenzonda kanayo uzama ukuzenza upresident engeyena ngokuthi ulwa no-president Cyril Ramaphosa uzama ukungena kwi-spotlight ska-president ebengeyena upresident ngokuthi ulwa no-current sitting president so nje ba-right laba abanye njengo Ibrahim Traore ba-right kahle kakhulu ngoba bonke o-president abakhona njengamanje abayi-understanda i-revolution u-ex-president wethu bazobona kuyi-waste of time ngisho ukukhuluma naye bazombona ingekho imetha abangayikhuluma naye ngoba sebake bambona ewupresident ngisho Gaddafi bafa kwi-term yakhe sebeke bambona ayikho into asengayithembisa kubo ethi yena uyi-revolutionary khona izinto azozenza sebake bambona ewupresident ayikho into angabakhohlisa ngayo babuka ngisho imedia la yala eMzansi remember le country le bayayithanda futhi i-role model yamanye ama-country akule continent ngakho ukuthi ngisho ipolitiki yayo bayayilandela kwamanye ama-country bayizwa imsangano dual membership efayithela expela ku-ANC aqala iqembu ephinde ebuyele bayizwa yonke lo bazwa yonke into eyenzakalayo esishaqayo nathi bathi mabeyizwa bebona ukuthi hayi lo ayikhona vele mayeza kubo bazoza abayiboni into abangayikhuluma naye ngoba nabo bayam-understanda njengamanje njenge-sell out nomuntu ongayikhathaleli ongenayo into angathi uyithanda ngayo i-country yala eMzansi so nje is very very bad mina nje umuntu ekuthiwa nginomuntu engisondelene nawo othanda iMK ngam-advise ukuthi mnganami phuma kulento ngaphambi kokuthi uhamba uphoxeka yonke indawo phuma kulento ma ukuthi usenokuthi unethemba ongenani ungazama ukuyivotela ke private uwenze lawo ma secret voting yakho kodwa phuma kulento le izokuphoxa njalo uyohlala uchaza izinto uyohlala udefend izinto uzudefende kuze kube ngathi umqondo wakhe awusebenzi udefende ngishinto yenzeka on the spotlight uzama ukudefend uzuthi nayi ubaba uyazi hayi mase kuvela uthi ubaba akazi uphinde uthe nayi ukwasho wacima ukuyoze kube ngazi ukuthi umqondo wakhe awusebenzi uyoze uthi umdala uyindoda umdala uthi mawukhuluma la kuvele wonke umuntu abheke phansi ngenxa yokuthi uzama ukudefenda into engekho usebenzisa ukuthi umuntu umZulu nawo umZulu baningi abaningi bona abantu abafundile abantu abaseyikundlele ephezulu osoma businessmen ngayibuka ukuthi kanti lento ye-tribalism i-strong ngisho ungafunda i-strong uvele mase kuwukuthi kumele ulandele uvele uconsider ukuthi kumele ulandele umuntu oyi-tribe yakho
iyona trap ke leyo eshaye bonke abantu abagcwele kwi-MK.